imfihlo. Singena ungathi usumbuza kakhulu azozongibhadisa ikhanda phela manje. Awusesize saqala ukukhuluma sele sesiqhubeka. Kahle boba isicefu usufana nale benten yami nayo ngixoshela yonke. Ngiyabona une stress. Ikhona le ngiyaziyo ezokhipha le stress se-Ben10. Makhumalo. Yebo. Awulethi thu lapha. Ngeza. Uyazi ingane yami okuyiyona impela yayisibubuze sesikhulu. Ile eyashonto guys. Ntombi kayise ilo othi wena uphetheni khona kwaziyo ngokushana kwakhe. Kwazi ukuthi kwakwenzakalanda. Impela nje angilazi nami iqiniso la. Kodwa ukuthi phela imphetheni uyidlapha man, uyidlapha. Ucabanga ukuthi khona umfazi ongachitheli indoda efitengo njengaye. Hayi, akanadanki. Ngathi nami sengikhulumela kakhulu ze ngikhiphe engakhishwa yona. Yazi akufuneki le ndaba iphume la kule nto. Angifuni ukuthi zizifike nakunjengaye isizwe nabazukulu.